Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkeza. Lami igama ngiveza uMtuthu ngakho malo bathi la sibona amagumede. Mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare, bese ngilandela ku-Facebook @Radio Inkeza kanjalo naku-TikTok @Radio Inkezo ZA. Abakalitholi usizo lwanele abomndeni oshonele ingane kwi-lift, umfana ogama lakho aphelele edlamini nodadewabo aphile edlamini, abangamawele baneminyaka engu-80 bawele emgodini we-lift e-Home Lifestyle Apartment eyoshayeka phansi esuka phezulu kwi-floor yesine-ke lapha. Nesigaba esonzeka nje eThekwini esakheni esikuPix likasime kubika ukuthi izingane bezigibela i-lift kuthe beziphuma nje ngaphandle kwayo kanti kunewa zayo zashayeka phansi. Ngokusho kukayise, iminyango ye-lift ibinenkinga, kodwa-ke abangekho isexwayiso zokuphepha ezanele ezicace kubantu ukuba-ke baqaphele. U-Aphelele ushone efike esibhedlele kanti u-Aphile usindile, kodwa-ke usesimeni esibucayi ngenye yokulimala nekhanda kanye nokophela ngaphakathi. Uphuke nomgogodla. Abaphathi besakiwe i-Home Lifestyle bakhipha istatement bathi badlulisa amazwi enduduzo emndenini. Ubaba uthi-ke abaphathi abazange bavakashele esibhedlela, kunalokho banikeza izijombane zokudla abanye kanye nonodoli icala kube kuba livuliwe emapholiseni. Ngokunye kwezitatimende ezinezingelele enkundleni zokuxhumana-ke kube ukuthi umgodi ophose kuwena izingane zikaDlamini zisuka ku-4th floor basement uzokwazi-ke elaphana-ke banxusa wonke umuntu ukuba-ke bahambe bofuna-ke laphana-ke incazelo kabanzi mayelana kubaphathi be-Home Lifestyle. Kuthiwa uzokwazi ukuphumelela-ke hlangane khona ngomhla ka-27 October nyaka 2025 eHome, isikhathi ngo-9 laphana bo-Justice for Dlamini Twins laphana-ke bofuna ubulungiswa kuzona zombili lezi zingane ezilimalile kulolu daba besiluchaza njengamanje. Wena mhlawumbe ngakuthini olwakho uvo ngalolu daba? Hlala comment section ke ngizwe ukuthi ulithini olwakho uvo ngalolu daba. From la sibona ingane zakwethu ngiphuma njena kodwa ngiyethembisa unyaboya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku olumnandi, ngithanda khona.